Mega Grace on Vuma FM. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Ngicela ukukhuluma nawe ekseni as you are starting your week. Uqala usuku namhlanje ekseni ngifuna ukuthi bonke abantu abaphathiswe izinto ezingajwayelekile bayohlaseleka ngendlela engajwayelekile. Bonke abantu uNkulunkulu abanikeze izinto ezinamandla ngendlela abantu abangayijwayele abalindele ukuthi izimpi abayobhekana nazo kuyakuba izimpi ezingajwayelekile abantu abangazazi ngoba kukhona lento uNkulunkulu akayidepositile ngaphakathi empilweni yakho. Uma nje uNkulunkulu efake into enamandla kuwena wakuphathisa into enamandla ezosiza umhlaba nezosiza abantu, kumele ukulindele ukuthi nesitha uma sesikuhlasela asizukukuhlasela ngendlela ejwayelekile nezimpo zozilwa ngeke ulu izimpo ezifana nezabanye abantu ngoba into eyiphethe ayifani neyabantu. And kumele ukunderstand ukuthi isitha asihlasela into engesiyingozi kuso kodwa ihlasela into eyingozi kusona. Manje mawubheka izinto ezikuhlaselayo nezimo odlula kuzona zikutshela ngokusobala ukuthi wena kunento oyiphethe enamandla futhi nesitha siyayibona lento oyiphethe ukuthi ingozi kangakanani, ingakho uhlaseleka kangaka, ingakho kunabantu abakuvukela kangaka, ingakho kunezinto zakho ubona esengathi ayihambi ngendlela efanele ingoba vele wena into oyiphethe inamandla, into oyiphethe eyahlukile, into oyiphethe ingozi embusweni wesitha. Ingakho ezakhe izimpi ziba nje nabantu abakuvukelayo banje abanye uhamba nabo endleleni bejike bekuphendukele ngoba kubonakala into oyiphethe ukuthi inamandla kangakanani. Bonke abantu abaphethe izinto eziyingozi esitheni bayahlaseleka. Hayi ngoba nje uhlaselwa nje kodwa kubonakala into oyiphethe ukuthi uphethe izinto ezinamandla, uphethe izinto ezizophilisa isizwe, uphethe izinto ezizophilisa iSouth Africa. Manje bonke abantu abaphethe izinto ezinamandla bayahlaseleka. Manje ngifisa ube nesambulo sokwazi ukuthi into eyenza uhlaseleke ingenxa ukuthi khona izinto ezizophilisa abantu ezikuwena. Manje akuliwa nawe kodwa kuliwa nezinto oyiphethe ngoba kuyabonakala uma zingaqhubeka ziphila izinto oziphethe kukhona abantu abayophila ngawe, kukhona abantu abayosinda ngawe. Yabona nje lesimo odlula kusona njengamanje awudluli kusona ngoba uNkulunkulu ekushiyile, awudlule kuso ngoba amazulu engawulalela umthandazo wakho, kodwa udlula kusona ngoba kukhona izinto ezinamandla uNkulunkulu afuna ukufundisa zona. Uzothi masudlulile kuzo utshela abantu ukuthi wena uke wadlula esimene esinje, wasurvive, waphila, wama. Bese bethi uma kuba khona abantu abakwazi ukudlula ezimene ezinje baphila, nami kushuthi ngiyophila. Lesimo odlula kusona, lezi inyeme zoyikhalayo azifikela ngoba sizokubulala, ngeke uzuphele esimene sakho, uzophila, uzosurvive, uzodlula. Into ozoyenza nje uzoqoqa ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumthola umuntu nasesimene sinje. uNkulunkulu uyakwazi ukumthola umuntu noma sekuvalwa amehlo. uNkulunkulu uyakwazi ukumthola umuntu noma uSathane sethe useqedile ngaye, amthwala umuntu uNkulunkulu adlule naye. Athi noma ngidlule esigodini sethunzi lokufa ngiwesabo kubi ngoba wena uNkulunkulu nami. Uyadlula nje esimene, uzofunda uNkulunkulu esimene sakho, uzofunda amandla kaNkulunkulu ukuthi uyathwalana uNkulunkulu ezimene zonke. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.